Okay. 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 Sharp. Obama gets up in there, I'm gonna act up fool. I ain't doing no more homework, nothing. We taking over. Come on, what's the cop gonna do to The me? purple trend is, well, it's not really a trend, but like He gonna be like, oh, it's Riley over there. it's supporting women empowerment. Imene, yeah. Just Google it. Angikwazi ukuchazela. We're aware. Hmm? We are aware. Angikhulumi nawe, ngikhuluma nalo muntu ongibuzile. Ooh. Ngiyezwa. No, Buga. Buga. Represent yena, like. Oh. Now I can peep the profile. Like it's purple but black. You know, Yes, type things, man. MK, have you ever noticed Uzi girls like food, dog? Like, look at her. Like, she's so happy. Eish. No, like for real, dog. Ngiyayibona into eshoyo, ngiyayibona. Uselokhe ehleka unomphela. Yahlapho niyahleka. Stop. Now, bebuza ukuthi bolova lana uphephule futhi. Kanti, what should we do? Like, I'm good, are you? kumele senze njani? How are the exams going? You're going somewhere now. So, mine is on Friday. I'm writing twice next week. $7,000. What are you writing? Isn't equals like stats and business and Kanti Mnandi ikhona ka. ukuthi le trend yenu sacela ningichazele. Ningichazele bafethu. Usele. Usele ngempela. Animchazele ukuthi udlalani ngophephule. Ngiyayibona. Somebody tell Unc. Ngedlala. thanks. I'm complaining. I wrote Titan last week, but like Animchazele better than ukuthi 7,000. udlalani ngophephule because I take it. Excuse it. Habi. Hi, excuse it. Squeeze it. Hi, D. I was going through a gym. Squeeze it, booty. It's Oakside on Wednesday. I'm depressed. I'm eating food. I'll be firm. But good luck, my babe. Bye. Oh, shit. Average. Bani? Gitsini? Uzini. Gitsini? Uzini. Gitsini? What you mean? What does it mean? Lemon goes. What about? Alright. Manje beningikhumbula le. Safika ku 1K likes uqabiliso MK. Yezwa.
Okay, saying yes. Tinu? Safia ku 1K likes. Uqabulisa MK. Soze. Soze. You think I'm dumb? Soze is crazy. Shush wena. That's what named that. Nah, ngizothula. Yeah, I'm not trying to fafaza and shit. I like your onesie. Guys, we reached 1K likes. We're expecting the keys from someone. And then low summer. Lumchiso velo mute. Why are you muted, dog? Sabukachulo. Wasawabikwala kanje ndoda. Ngabe kwala. Mina ngifika nje uyikwala saba mina. No, uthi ngiyamazi ukuthi ubuye abe negwawaba. So that's why I'm like angithuki umfana wami uyabe negwawaba. Ayanda, why are you quiet? What's I'm processing something. What's in it? I'm processing something. We se process idamu yayikho enye. Yo, playing lambi. Yo, that's crazy. 110 What's crazy? the viewers though. Hey, you famous. Yo, famous. Atemfonela. Atemfonela. So then, guys, Uti atemfonela. I don't know what he needed. Uti. I came No, with the people. Guys, we love to love it. Oh, wait. Uti, wait, hold on. Hold on. I'm sharing this live. Uti, oh, exquisite. Yeah, exquisite. That's his name. Tell her to exquisite. Oh. Why? Oh, dog. Maybe he tryna like. My purple is attracting the viewers. He can't join. You can't join. It's crazy. Bro is scared. Who's scared of Uba? Oh, niyazana vele. So, angazi abantu. I love you, Yoshia. Hi. Hello. Okay. Didn't you say you have plans? Yeah, but I came here to come home. Oh, yeah. Okay. What are your plans? Going to watch Happy. Where? Because we were gonna go to 7 and then no one was there. Who are you watching rugby with? Rueda and the Tabo. Kuna rugby. Back na soccer sa kuna rugby. Wala nin rugby yan. Do you have the flu? No. Neither. Oh. MK, where is you going, bro? Oh, cutesy thing. What's that? Can you book? Like Cavendish. Lamala. No. Again? But Okay. Ilo umthandayo. Michael Kors. Michael Kors. Hey.
That brand will forever be my love. Because I'm going to book it up. But I'm going to late. Oh, Papa, I love you too. Yo, love you too is crazy. That's my homeboy, bruh. You love your homeboys, isn't like love. It is crazy. As in, they're my brothers. Basho kanje. Oh, bruh. Ngasengiyasho nje in general. Hans be saying that, Nash, he's my homeboy. I'm allowed to say I love him. Nah, my homeboy, man. Money. Ngangifizile. Ngibona itsherile ama homeboys amaningi. No nigga likes that shit. Like, akekho umjito othanda lento. It's like I'm not even up to shit. Like, what do you mean, siyakubona ice drop? Bakubona nani wenze nice job. Upho MK. Oh no. Fethu bachazela ukuthi what does this purple thing means? Like, Guys, just go on Google or even here on TikTok and search what purple means. Because almost now half of the people here, even I have the purple profile pic. Just go and search what it means. now I think they think I'm gay. Like, I'm telling you, bruh. These niggas think I'm gay. Kwenzakalani manje? Bahamba abantu. Bahamba abantu. Bahamba abantu. Bahamba abantu. Bafethu lento yaphephula fethu, it doesn't mean that you gay as umjita if you have this profile on. You just need to know what's happening. That's all. It's angimazi fethu sinekephi uMabhengu. It's to cause awareness, guys. The purple hearts are to cause awareness. They think I'm a rainbow now. Ukuthi yekani ukushaya abafazi. Manje lento le isuke ngalo wasisi lo obulawa emlazi. Too many women have been killed. No, but uyibonile le ngane leyasimlazi naked. Yo, that was crazy, bruh. No, like in the lento is making it up. Shy. Or is he making it up? Bro, how am I making this shit up? Who's making this up? What's the This nigga is saying I'm making this shit up. Ngabuza. Utswenzaleni? Tholakala uMK emgaqweni enqunu ebulewe. Oh, shit.
Shit, away. So now we're raising awareness since you dead, my boy. Away. Ngiyakuzwa, man. La boy, angifise leyo nto yazi ngikuthanda now. Well, that's gay, don't you think? That is gay. That is so gay. Oh, no, it's gay. I said it to my homeboy. I'm a girl. I can Gay, bro. Bro, am I not allowed to say I love you? Nah, bruh, stop. No, bro, like real shit. Like he's my homie. He's my bro hood. Like I love you, dog. I'm gay. Nah, that shit doesn't mean you gay. You just like expressing your feelings to your nigga, bro. Sure love, type shit. I love you, bro. Guys, please stop gay. It's really weird. MK, I love you. Thank you. Stop it. No, why ain't you saying you love me, babe? Niggas like, thank you. Bro, why are you thanking me? I don't want your thanks. Like, I just want you to say I love you too, Ice Choke. Shout out. I love you, MK, dog. This on so many levels is weird. Okay. No, this nigga is acting up. I wish you'll can like hear him saying he loves me. Like, he always tell me he loves me. Who's Juju? What do you accept request? We don't accept requests. Sorry. Yeah, man's Vale. George. No, like. No, it's Umbu Juju. Why is he Juju? That's so weird. That's his name, apparently. Sure. Hey, anithuli nina. Sawubona sine. Hello, unjani? Ukhuluma noba nje ungibuza ukuthi unjani. No, excuse me. Oh, sangikhumbula nje. Yeah, uthini? Ebusweni nje sangikhumbula nje ukuthi njani. That's a weird. Singafana no-Ayanda, singaba muhle. Okay. Ayiwo kuyadlala mfethu, hayi kodwa kunjani eCape Town? Kuyakhathaza. Kodwa kumnandi. Oh, I dropped out by the way. Sengidlala ibhola full time manje. Imani khona ngizoziveza. So I'm playing soccer now. Yeah, Push-Epstein was chai. Wena futhi wena sinemele sikhulume. Zazithini ngawena lo amjida loyo? Uba. Lo wena lo wase-Push-Epstein. Lo wase-Push-Epstein uyedwa. Sasenzani konje? Nanenzani? Wena wazi ukuthi nanenzani wena? Sasenzani? Yibo. Ngikhuluma ngoba. Engazi ukuthi mina. Ngikhuluma ngoba. I mean ngoba. Khuluma ngosibumi. Khuluma ngoba yami. Khuluma ngoba. What? Usibu kanti baningi kanti yazi mina bengisho yedwa wena mase bebaningi kanje. Ayahada mfethu. Sebebaningi kanje. Ngeke. Bengasile mina. Yo. Hey. Usibu nobani? Nobayano, Ayanda no. Hey. Hey, boss. Hey, that's crazy. Hey, boss.
Ha ha ha. Kanje kanti sine. Qhubeka sinobali. Balabani, those are the only two guys I actually know if they're Ngisho siyathaba. Kadubala nje saphazamisa. Siyathaba. Bani? Usiyethaba. Yini manje le? Oh, yini leyo? Ubalo. Yabo. Ayanda. We-ice drop. My bad. Sure. Angithi nimzwile ukuthi uthe yini leyo akashongo ukuthi ubalo okusho ukuthi it hit a nerve. Yambobuka manje namanje uyancuma wafethu. Now into play my yona because ngibuza ukuthi ubalo. Cha uthe yini leyo which means it hit a nerve wena sinefethu. Sasibona lentino ungayitsheni sasingayiboni. Ambolala. Na kade ngidlala ibhola so angikhathele. Ibhola Sengiyacula manje. Angithi nike imbono elom ukuthi ucula kanjani sengiyacula ke namanje. Awushaya umuco owodwa phela sizwe. Kuthiwa yabona masihlangene. Ipilo ibamnandi. Uzaduze. Ngusithandwa sami uzandiphuze. Ayish. Wow. Alonso bafana bami. Boss wami. Indaba. You're such an adorable. Bengilambile nje. I was on campus the whole day. So ngibuya manje. No sleeping now. God damn. Unomkhuhlane? Yes, abakithi right. Umphuyi ngathi labantu abasebenzela uRamaphosa. Usungidakele. Laba phethe ama-laptop. Yazi wena ice drop ngizovela ngikubheshe. Ngizobhesha. Mina I don't care, but you can't stand me. Ukuyibone into. Bhesha wethu. Ubalo ice drop. What is he He talking not about? worth his coochie. Ubalo fika thi He not worth his coochie. Ubalo fika thi You know, put. Ooh, he can't get the coochie. Uba wenzeni? lo fika thi ubalo ice drop Ngagcina nje ukwenza loo nto dog. kunina face come on He not getting that coochie. He can't get my coochie. La fansi baba amanika kanje. Nigga rise. Anama exam. bro I told you ukuthi I dropped out. Okay, uni students, do you have exams? Drop. Mina ngasiqeda isikole mina. Sengiyasebenza manje. Ne Sharp. Ayanda bezwe. Uthini la? awanibonanga lapho imani The tissue I did. Like what the heck? as you should use what the Yazi ngempela isebenzise le tissue as ilokunjani full tag because his face is like shit. Looks like shit. uyaphetha Ngizongiqoshisa manje ka-TikTok. Anikhulumeni kahle. Ngizongiqoshisa ka-TikTok please. Akazi ngizongishiya nodwa. TikTok.
That shit. That shit. Hi, Auntie. Awubona. Hi auntie. Njani auntie? Auntie Sithabile. Ayibo, auntie Thabile. Unjani auntie? Uthini abangani basini? Nee, nabangani kusineka nabangani. Sizoyomlobolela. Ayibo. Uphi Manje. Oh, Why are you making that face? okay. Angisazi. They were cool abantu first. Bear in mind, bagcine be right bethu. Hayi abekho right manje. What happened? Like Sezovezele iPhone 13 yakhe ngizombona. uba Omunye ubhuti. Yeah. Yabo manje uyayifonisa. Ayikhululeke. guys ngedwa from Sure. Who's calling? Ed. Who's calling? Who's calling? Let's see. Sami ngambhedeli please. Who's calling? Hayi ukukhombisa for. Beza. Manje nasibingelele sawubona auntie. What's name? Sawubona auntie. Mimi. Unjani auntie? Hello auntie. Yo. Ngibona Where's ama-bags e-airport. Where are you? I'm in Joburg. Hi. Uzamuhle auntie. Smile auntie. Joburg. Okay. Kozongilanda. Mengisuka la ngiza lapha. Awu. I'm serious. Uza nini? Kangizokulinda. Bese ngisuka la. Next week. Yeah, next week. Ngimuthi ngane ekhanda. Nokubhala. Sobuya Kodwa ngolesihlanu. this Friday, next week. Next week. 15? 14. Oh. Are you coming home? Noma usazohlala? Sazohlala. Hey. Coming home. Yeah. I have to enjoy Cape Town. To enjoy Cape Town. Auntie. Yes. Uzohlala for how long? La i-rest bavala ngomhla 30 and izinto ze-housecom ngizozengiqeda ngomhla 22 so nje lo 8 days ukuthi ngi-explore Cape Town. It's fine. 8 days is not bad. You can explore. Yara nginje ekhanda ngizohlala endlini. Aibo. Friday, I'll sort you out. Definitely. Sengizongibona ka-TikTok kuzoba muhle guys. W auntie in the chat. Ufuna uyoluka noma? Ufuna kwenzani? Look install. So ngenze njani ke njengoba ufuna uinstall? Don't install. Snapchat. Pexi. Iwiva wephethe. Ikhona. Khona la next door la kuthina install ngo-250 singakhona. Ngizokuposela in case ngingezi. Okay, anginaki. Ngikuposela? Please. Oh. Ngingayifaka mina la endlini. Ngingazifaka mina la endlini. Hayi ngeke ungayifaka endlini ngcono uhambe uinstall esalon. Ngizoyakhona because vele basho Leyo mali le. ngizoyakhona because vele bashibhile. Yeah. Hayi lamagoda akho girl. Do you see me? Ha. Oh. Sorry, kushuthi sorry. Ngizokuposela kodwa ngepeni. Ngiyacela please. Ngoba nje Yazi noma ngiyesibona ngizokwazi nje. ukuposa Friday, I don't know, but I hope ngizokwazi. I'm sure ungakwazi mase ngiyalanda Yeah. iparcel mhlambe
kaphepha. Uzoyilanda kaphepha ya. Hayi kulungile ngabe ungisizile cause ekhanda shame. I'm something else. Ya ngizoyiposa. It's fine. Ubukhosi ngimshile ngimkhumbula nje uno-flu. Bakithi umshini noba no-Ivy. Bake ekhaya behlile. Ngane yami shiya Ngathi kade ngafika la ngeke. kumnandi. Cha ingane. Oh, that's being a mom. That's Ne? kodwa is enjoy. Mkhohlwe kancane uzi-enjoy. Yeah. Uzoba right nje uzikhiphe ukhohlwe ukuthi Kuyabhaleka kodwa? ngizingane. Ngiyabhala kade ngibhala i-maths izolo. Balekile? Bengalali zonke le zinsuku. So nje kusizile because ngithe Balekile? ngifike ephepheni nje ipeni lazihambene. Kodwa Friday? Yes. Qeda nge-maths futhi. At least ngizobe nginemali girl. Phela emdoni bebestrikeile kade ngitshela uma wakhe oba nesidina. So bazoze basiholele on Friday. Kanti bastrike kangakanani? Cabanga. Bastrikeelani? Angazi. Bathi bebestrikeile. Umuntu uzohola Friday. Hayi bandla. At least uzobe usuqedile kodwa ukubhala uzobe usu-enjoya kahle. Enjoy cause no made bengibuza ukuthi yani nosibonga bathi angibuye before i-birthday yami ngithi nje Hayi no abamika. mani phola Hayi abamika. pholana angeke Hlala ngibukele kancane. i-birthday yami-ke masesenzekani Hayi hlala kancane. ngizohlala bazobuye bangibone nje Yeah. noma ngabuya ngayo i-birthday yami cause ngibona ibhanwe lisho ibhile ngomhla 29. 29 November. So Going home. mhlawumbe singabuya khona. Ivy's going home. Hawu Yep. uyehla wena emandawo. Yo, angazi angiboni. Mhlawumbe kuzongiphoqa ngoba phela ubukhosi uyahlupha but bengingafuni ukwehla. Bengifuna ukwehla late. Ngizoza mina ngifuna ukwehla. Ngizoza eThekwini. Futhi nga-right ke. Ngizohlala nobukhosi wami. Ya nga-right. Hayi ngizoza nje. Ngoba nami ngiyababalekela endlini. Ukwehla early. Sedla uDisemba noma usuyophela. Ya. Noma usuyophela uDisemba kanje. Ngomhla ka-20 kanje. Kanje. Basikhohle nje ukuthi sikhona. Yeah. Yeke. Hayi. Ngisashaya umoya mfethu yo. Hawu uyayideserve shem kade kukuningi nje. Ha. Hayi. Enjoy nje lapho ukhohle ubukhosi. Lalela listen. Singimohla lapho khona. Hayi asingayikhulumi la mhlawumbe. Khona nje ipoki la. Hey, kabusasho. Singathi sithi vele sekungale. Ngizokutshela hle mase sikhuluma on the phone. Hey, kodwa. Zakabe ngayipheli. Uthi ngibo? Ngikutshela. Viewers. Mhlawumbe ngineyipoki. But anyway, anginandaba. Uthi umana wabona your aunt ehamba with your cousin Yeah. and your auntie like wabingelela nje kumnandi phela enze ngathi uthi uma wayengahlili kanje ukhazi ukuthi wethabi yazahlingane
Lapha angamazi ngisho ukumazi uma. Uzohlinela umuntu omdala angamazi ngisho ukumazi. Kahleni bo. Ngiyakutshela. Hayi, mina ngizovele ngihleke shem. Ngangizovele ngimhleke, ungihlinelelane ngingamazi. Ngiyakutshela uthi nje uma yaze yangihlinela ingane. Angazi iphi le filter ade ngiyifakile ke. Uthi yaze yangihlinela ingane. Ngiyamtshela ukuthi umthethwayo-ke kutshela. Awunjalo. Awunjalo. Ngamtshela ukuthi umthethwayo. Hawu shame. Angamnaki mina nje ngithi angamnaki. Cause phela nangelesa sikhathi kuyi-birthday yabo cause size siye endlini so-drop i-cake. U-Ivy nje wafika laphaya wangibingelela. Oh Slay, how are you? You're not visiting anymore, what's wrong? Wabona nje wabo u-Ivy interested ukukhuluma nami. Niyo-drop happy? Siyo-drop i-cake labukhosi endlini. When? Ye-birthday yabo yena Anas noSibonga. I think it was last year. Yes, last year, yes. Ngaleso sikhathi nanisazwana nje. Ha. Kuphi? Ima. Ngesikhathi wena wawukhona ngesikhathi kuyi-birthday yabukhosi Anathi no Sibonga. Ngangikhona. Izinto zasezingekho right? Zazi-right but zazi-right kumina ngisho njalo. Zazi-right kumina. Oh yena vele wayesefila some type of way. Nalento yokuthi nje mesifika lapha endlini wonke umuntu uyangibingelela bayangazi uma kuzokhuluma ukuthi awu wena lo Snail famous waPanado ini. Wambona ugela ukuthi angaziwa mina la kanjani. Ngambona esedonsa uIve eceleni athi hi I'm Andiswa. Ha. Barabara bani cousin kabani ba ngathi ngambona athi oh hi nice to meet you wasuka lapho futhi wazokhuluma nami ngasho ukuthi oh kodwa Nkosi yami lapho sikhathi siye partyini phela ngatshela ubaba wakho ukuthi akabashiye because mina we were running late noSiye so ngabatshela ukuthi ababashiye lapha ekhaya. So nje bengifika babe right nje noPanado beyihlelele lapha ekhaya because mina I was late so ngabatshela ukuthi hey ukuze bengabi late nabemshadweni because mina ngilate yes so nje babe ihlalele nje kumnandi. right si right mesisodwa masubafaka nabanye drama engenasingo wangibloka nokungibloka ka-TikTok so vele hayi anginandaba. Wabloka? She's a psycho. That one. Uyi-psycho loya. Umzala wakho. Yo. Uyi-psycho. Wangibloka nje usisi. Angazi futhi till this day ngeke ngikutshela ukuthi yini engayenza. Uyi-psycho bra. Hayibo. Kulungile. Ngi-right kamina empilweni yami. Hayi angishodi ngalutho nje shem. Neze. Ngi-right mhlawumbe yena ucabanga ukuthi angikho right ngi-right. So koduka late ne? Mhlawumbe ngabo 20. Yeah. 2021. Singahlali isikhathi eside eMandawi Right. Uma uthola khona i-vacation thizeni eplanwayo. Yeah. Oh, sambeni please. Asambeni. Isikole singibulale kabi kulo nyaka. Yakhoqa.
Hawu moya. Yo. Bekukuningi. Kuyaphoqa. Bahlale ukuthi bengithi vele mase ngibuya ngizokwehlela eThekwini. Uzosheshani? Bengifuna ukwehlela eThekwini mase ngibuya. Ngisele ngithole noma into engathiwa umsebenzi. Cause ziningi izinto engiyifunayo ngoDisemba. Uvumani ubaba wakho? Akana-choice. Uyazi into engiyifunayo. But uyamazi nje musuthi akana-choice. Belapho. But ngibatshelile benoma ukuthi angiceli lutho for ukuthi ngiyisebenzela nje. For ini? Angifuni lutho for i-festive, angifuni lutho for i-birthday yami. Ngifuna nje ukuzama ukuyosebenza, hlanganise lawo masenti, because esikoleni ngizobuya ngoJanuwari 27. So ku-8. Kumele ngihlanganise. Yeah. Ukuthi kushaye isikhathi. Phela ukusebenza akuyona into singabona. Bengithi nje ngizobuyela ngalapho khona ngizowazi ukuthi ngingahlali endlini because ngiyazi If usukela endlini nanokuthi like yabo mina ngisafunda mengisebenza ema-restaurants. Ama-restaurants are-right. Ama-tips nani and akeduze nasendlini. You know Florida is not far from endlini. and nge-festive kuzobe kugcwele. Kuzobe kugcwele Nje. That's another thing. But if bengase bavume then ke hayibo uplan singawenza definitely. Hayi ngizokhuluma naye. Inkinga ngawo ukuthi bebenqaba ke bethi no. Kodwa sebengaze banqabe ngobani bakithi ngithi 20 ngizohlala endlini kuze kube nini 20. Yazi. Nami ngidala manje. Uphume ngihambe ngiyohlanganisa amasenti. Nanokuthi kumele ba-understand lokho ikona ukuthi bona you know them. But vele umdala manje ukuyobamba intoho nje is not a bad thing. Nalokho kuzosiza kwabona ukuthi ukwazi ukuthi ezinye izinto ongayiceli kubona. Kuba kunzima nakhona ukucela because bazokutshela ngosibonga nosiwe. Exactly. Abo nje bengasebethi mengase sibatshele bethi ba-approve yawo. Umsebenzi mina ngakutholela nje manje. Mina I have people engazi abasebenza ema-restaurant abanye babo bayema-manager. Ngizobatshela nje ukuthi yazini uye for i-training for a week. After a week usuyayisebenzela and at least niqeda ukubhala. Come December usu-right usu-permanent usuyasebenza. Futhi you know ukuthi mina bekuvaliwe ikole. Mengijwayele ukusebenza lapha I don't know if uyakwazi yini. Yabo lapha eMtateni in Durban. La gitshelwa khona ikebe imkhumbi nani. You know that place. Mina ngangisebenza lapho and uyazi ukuthi ama-owners akhona nama-manager ayesazi ukuthi bekuvaliwe ikole. Babese bengi-expecta ngangingabatsheli ngifona ukuthi babebona ngami sengithi qhushu bathi hawu gela usuvalile esikoleni ngithi ya ngisebenza uDisemba noJanuwari. February bayazi ukuthi sengiphindile esikoleni ngiphinde esikoleni ngoJune bazobona ngami basebazi angifoni nokufona babona ngami sengigqoke i-uniform. Ngifuna lokho angifuni Sengibuyile and just understandani ukuthi bazi ukuthi December uJune mina. And isikhala sami sasihlezi siba khona kutshela. Yabo nje lo ngathi ngangihlanganisela nje. Ngazi kahle ukuthi ngiyahamba nje ngoJanuwari imali khona. Yeah. And into emnandi yabona ema-restaurant ama-tip and e-restaurant you know ukuthi ngabo December sekukhona ama-tourist vele. So ukuthi khona laba bawuphesheya and ama-tip mhlawumbe ngosuku uyahamba 1,000 or 1.5. Ama-tip hayi iholo lakho ama-tip. And ngizoyibeka leyo mali libele ngiyibeka cause nginelist. Come February uphinde esikoleni uyazi ukuthi hayi bufika ngalapho uyothenga izinto zakho nani.
ngidinga kona nje ngoba hayi kuningi kulo nyaka nje angikwazanga ukuba nethuba lokuthi ngiyoyibheka lezi zinto engiyifunayo. Yeah. So ngithe athi ngibekele nje uDisemba ngisebenze then But kuzoba right as long as bona bezo-approve ukuthi nje no yabo abanankinga cause uma wakho ngiyazi ukuthi ake ubaba wakho uyamazi futhi ubaba wakho ucabanga kakhulu isidingo singekho yabo. kulungile. Ngizokhuluma kodwa naye ngimchazele cause nje ngikacisile ukuthi angifuni lutho for i-festive December ngi-right. Ngifuna ukuyisebenzela nje ngiyihlanganisele for mina. Yeah. Then ngizoba right. Angibaceli lutho nje. Bacele kakhulu kulo nyaka hayi. Yeah, as long as bengase bavume nje. Then ke ukusuka endlini nje eFlorida ayibo ngisho kuthiwa kuleyo restaurant kuvala u10 or 11 uyazi ukuthi you are covered Cause ngeduze. uyeduze exactly. Right. Akufani nami mina ngaleso sikhathi ngangisahlala eNanda and uyazi ukuthi kwakusamele ngihambe ngiyogibela ibhasi ngangijwayele ukufika ekhaya ngabo uthothi esitolo e-restaurant sivala ngabo 10 but ekhaya ngifike ngabo 1 cause kumele ngiyogibela ibhasi and Iqala amanye ama-stop. lapho kusuka khona le ngangisebenza khona ngiyawalka to emakethe Cha sengiyabonga so nje ngcono obuhlala eduze wena nje asikho nesidingo sokuthi walk you'll just request uhambe endlini and nakhona mhlawumbe u30 or 29 Ngingawazi nje ukuthi kubi into engiyibekelayo leyo ngazi kahle ukuthi nje everyday 30 rand yabo ngiyubeka eceleni. ukuthi vele uzobe wenza more than 30 rands. Ngiyathandaza nje ukuthi ihambe kahle ntombi abavumi ngoba Yeah. ngeke sihlale endlini nabo ngizohlala ngenzeni. Because mina bese ngitshelela ukuthi it's fine since ngingafuni ukuya elemandawo into engizoyenza vele ubukhosi unayo i-membership ejimini ne-section yey'ngane it's like i-crash while ujima bahlala ney'ngane bayidlalise benze yonke leyo nto so mengitshela naloko ukuthi no just ukuthi singahlali endlini because the more ehlala endlini and ngihlala yedwa is the more elonke ngiyazi bese kuya ejimini ngiyazi ukuthi ngifike ngimshiya kule section yey'ngane ngiyayijimela for like maybe 2 hours then siphinde endlini. Hayi ku-right and akahluphi ngaleyo ndlela abantu. Yeah, just ukuthi i-stage nje akusona ukuthi yo hayi Isiteji sokubulala yonke into ayibona endleleni. yo yazi ukuthi ilokhunjana ibhayisekile lelo omhlanganiselayo nyazi sene khona isondo la ngemuva selilotha Kanjani manje? alisekho Likhiswa ngeke ukuthi likhiswe yena. ngazwe bethethisana benobaba wakhe bethi ubulala bese ngithi ngiyabheka hayibo isondo alisekho you know ukuthi sinamasondo awu-3 1 ngaphambili ngemuva sekhona 1 ngaphambili 1 Miyeke nahambe ngalo kusho ukuthi ufuna ukuhamba ngebhayisekili ngqo. Hayibo ulikhipha kanjani lelo sondo? ingakakwazi nje ibhayisekili ukuhamba ngalo kungcono leliyani yabo lelani besekwazi ngisho ukulirayida besekwazi yabo bumtshela cause wena ngani wamfundisa ukuthi athi press yabo buthi press besekwazi press ukuthi kumele apress so besel-understand. Wathi sentu ukhipha isondo. We ayilengane ngeke. I'm telling you. Akahambe ngaleli linye ibhayisekili. Uzolifunda ngenkani. Hayi bye. It's not December wonke. Uzolifunda. Ngizothi ngihamba nje uzobe se-right. Hamba ubhuqwini emandawo. Hayi ngakutshela shame. Yo hayi shame. Kumele ngiyofunda manje. Angisho. Enjoy Ubona Friday ke ukuthi ngizokuposela kanjani but ke sokhuluma on WhatsApp. Okay.